Ngiyathokoza kakhulu dadewethu, ngiyabonga kakhulu. Sakhula nayo inkosazana lapha ePhakameni. Uyimiphi? Wayimiphi? Uhlupha kade aqala uhlupha aqala manje. Ahlupha. Bingelele emakhosini asedlunkulu, ngiyathokoza kakhulu emakhosini akwaNgcobo namakhosi akhona. Phinde ngithobeke kakhulu nakubo bonke kakhulukazi inkosi yalapha ezweni sakwaNgcobo kwaHlomendlini ukuthi iyona eyangimema ukuthi ngifike kulomkhosi wentombi umhle kangaka. Njengoba namachashaza nje ngithi phela akuwona umdlalo.